Kanti ungubani uShembe umbuzo omkhulu njalo mesuke ehlangana nodokotela uNgogi Mahaye esuke kezama ukuphendula ngoba abantu njengamanje selokhu iqalile lengozi la sikhuluma khona bayaqala bayakhanyiseleka ngendaba ethinta uShembe ngoba kuningi okushiwo obekujivaza kuthunaza leli vangeli lomNazaretha nekuyivangeli uShembe eselokhu alisungula ngonyaka ka-1910. Namhlanje isihloko sethu esibaluleke kakhulu kule ngosi izihlabelelo zamaNazaretha sibheka ukuthi amaNazaretha uma aya esontweni agqoka imNazaretha okuyingubo emhlophe. Sifuna ukubheka sicwaningisisise ukuthi kungani ngoba siyazi makhuluma ngomNazaretha sikhulumile ukuthi ngesonto elidlule umbona ngenwele, sakhuluma futhi ukuthi makhuluma ngomNazaretha usonta ngesabatha, kodwa namhlanje sothi makhuluma ngomNazaretha umbona ngengubo emhlophe. Kungani begqoka ingubo emhlophe? Khona ko Dr. Ngogi Mahaye siyamazi nawe ilunga lebandla lamaNazaretha njengoba esonta lapha ke ethempeleni ekuhlonipheni elapha ke enkandla, aphinde futhi ke abe lapha ke uvisini likaNgqongqoshe wezemfundo khona la esifundazweni sakaZulu Natal, umhlonisha ukwazi Mshengu. Ukhona ke Dokotela ngokhulu kwethoba, asikubelele sikwamukele. Angubingelele ngikhuleke bheka BK Mchono. Osuku olukhulu kakhulu namhlanje okulusuku lesabatha, ngizithola ke ngithobeke kakhulu ngentebo ke mangalisayo ukuba siphinde sitholele lithuba chazisela umhlaba lempica abadala yebandla lamaNazaretha okuyibandla lakaShembe esiliqhathanisa ke neMnazaretha eliyembathayo ke namuhla. Kodwa ngoba lena ke BK inyanga yamadoda ngiyafisa ukudlula ukuba amadoda akheleleli lakithi eNingizimu Afrika nomhlaba wonke abuhlonipho ubudoda babo, afake imincwede, afake amaqoni, abe amadoda ngempela, amadoda awungamadoda ongamadoda ngempela. Amazwi ahlakaniphile, amazwi aqotho, nokuthi mekunomuntu wesilisa soduze kwakho umbuzo ukuthi ngabe uyona le ndoda udokotela akhuluma ngayo namhlanje. Kodwa mhlambe sibuye ke size esihlokweni sethu sikhuluma ngengubo emhlophe, sifuna ukucaciseleke ukuthi kanti iyini ingubo emhlophe, isho ukuthini, kungani uShembe mebuka ingubo emhlophe eyibone kuyingubo okuyiyona efanele ukugqokwa amaNazaretha uma eyodumisa uNkulunkulu. Kanti uShembe ungubani? Umbuzo ohlale sizibuza wona lo, okumbuzo oqamatheke ngendlela emangalisayo, kanti umbuzo futhi othwele amathamsanqa ofuna ngabe thina njengama-Afrika siyandomba njengoba sindomba kundomba sishelele. Uma uyake esihlabelelweni samaNazaretha, isihlabelelo samakhulu 226, 226, uthi kufa wena uyisitha, kufa wena ukhethi isicebi nempofana, bayafana elibeni bembathiswa ngubo yinye yona impethu nentuthwane. Amazwi asho uShembe lana futhi bembathiswa ngubo yinye. Asidebeleke ukuthi ngubo, sidebelele yangubo. Le ngubo lona ke imhlophe. Uyayichaza ke futhi uShembe amoya esihlabelelweni esu235 esithi ngingumhambe emhlabeni. Yep. Uvesi lesibili lithi kepha uma yena umhambi eya kulowo muzi wembathiswa ngokumhlophe khona lapha emhlabeni. Wembathiswa ngomhlophe khona lapha emhlabeni. Kusho ukuthi umuntu uma ehamba, kusho ukuthi uma engcwatshwa umbeswa okumhlophe. Umbeswa okumhlophe. Hey madoda. Ingakho uShembe ethi ke nxa ngifike ekhaya lami ngingesabi inkosi yami, mangingene masinyane uSathane unqotshiwe. Le ngubo ingubo yokunqotshwa. uSathane unqotshwa ngengubo emhlophe, umNazaretha. La maNazaretha awufakayo. Kodwa ke asigijime sinqabitheke sitshakadule sitshekule njengamathole esuthubisi. Siye lapha yana kuMathewu 3 verse 4. Okhuluma ngayo le ngubo. uMathewu 3 verse 4 uthi yena uJohani wayenengubo yoboya bekamele noqotho lwesikhumba okhaleni lwakhe. Manje ngihlanganisa amaNazaretha nesikhumba ngoba ayabhinca futhi makuyisabatha. Siba khona isikhumba. Siba khona isikhumba ayabhinca amaNazaretha makuyisabatha, abe mahle, ahloba amakhosana akhona, ihlobo inhlansuthi yakhona ibe yinhle. Nisho sivunile ekhalweni kunqamula uqotho lesikhumba. Okusho ukuthi kanti lento yenziwa amaNazaretha ngokuvunula kwethu thina ama-Afrika njengabanguni njengamaZulu. Hayi kanti kubukelekile eBhayibhelini ngoba uJohani wayembatha le ngubo, wayembatha le mvunulo. Kodwa singapholiseka maseka sigijime sikhume ngayo ingubo emhlophe uqobo lwayo
sigijime kusiye kuso isambolo 3 sofunda amavesi amaninganyana laphana. Kuthiwa ke nakuyo ingilosi yebandla seSaridesi loba kuthi nakho akushoyo onomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu nezinkanyezi ezisikhombisa uthi ngiyayazi imisebenzi yakho ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. Vuka ulinde uqinise okuseleyo obekuzakufa ngokuba angifumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe phambi kukaNkulunkulu. Ngakho ke khumbula ukuthi wamukele wezwa kanjani kugcine ngiyakuzwa kuwe njengesela kawusoze walazi ihola engiyakuza ngalo. Kepha unamagama ingcosana leyani kahleke lapha manje. Kepha kunamagama ingcosana eSaridesi alabo abangangcosaka izingubo zabo bayakahamba nambembethe okumhlophe ngokuba befanele. Onqoba yokwembathisa kanjalo izingubo ezimhlophe negama lakhe angisoze ngalesule encwadini yokuphila negama lakhe ngiyalivuma phambi kwaBaba naphambi kwezingilozi zakhe. Uthi uShembe nxa ngifika ekhaya lami ngingesabi inkosi yami mangingene masinyane usathana usenqotshiwe. Sizothola futhi eBhayibhelini ukuthi onqobayo uyokwembatha izingubo emhlophe. Usho ukuthi uShembe ufaka amaNazaretha ngoba amaNazaretha angabanqobi. Ingakho emsakazweni ngeviki edlule ngithe umhlaba uyaphila, umhlaba uyaphefumula, sikwazi nokunqoba nezimpi, sikwazi ukulwa nezimpi ezisemkhathini ngoba silu nenyama kuphela silwa nanemimoya. uShembe kuzimbathisa lengubo ke ukuba sekwazi ukuphila. Kusho ukuthi umhlaba uphila ngayo lengubo amaNazaretha ayifakayo. Okwengubo yokunqoba. Okwengubo yokunqoba. Uzathi kuverse 7 nakuyo ingilosi yebandla lasePhiladelphia loba ukuthi nakha kushoyo ongcwele oqinisileyo onesihluthelelo sika Davide ovula kungavali umuntu novalayo kungavuli umuntu. Uthi ngiyayazi imisebenzi yakho. Bheka ngimisile phambi kwakho umnyango ovuliwe ongenakuvalwa umuntu. Ngoba unamandla amancane kanti waligcina izwi lami kawuliphika ngayo igama lami. AmaNazaretha ayibukeleka phansi emancanyanyana from 1910 kuthiwa kulandelwa uhlanya. AmaNazaretha eyinhlekisa kodwa uthi uNkulunkulu uzigqaja ngawo ngoba la avule khona ngamaNazaretha akekho ngavala. Uthi bheka ngiyakubakhipha esinagogeni lika Sathane abazishaya amaJuda bengesibo kepha beqamba amanga. Bheka ngiyakubenza ukuba beze bakhuleke phambi kwezinyawo zakho bazi ukuthi ngikuthandile. uShembe wenza amazulu noma banguni bayigqaja ngobunguni bangayishaya amaJuda bengesibo. Uthi uNkulunkulu oyishaya umJuda engesiye uyomenza ahlale esezinyaweni ezinyaweni anganyokeli phezulu. Uthi ke ngoba ulondile izwi lokubekezela kwami nami ke ngiyakulonda ngehola lokulingwa liyakufika ezweni lonke ukulingwa bonke abakhileyo emhlabeni. Uthi u12 onqobayo ngiyakumenza abe yinsika ethempelini kaNkulunkulu wami futhi akasoze aphuma khona. Ngiyakuloba igama likaNkulunkulu wami phezu kwakhe negama lomuzi kaNkulunkulu wami iJerusalem elisha elehle ezulwini uNkulunkulu wami negama lamelisha. Awumacingwane mana iJerusalem elehle ezulwini. Madoda and selinegama futhi elisha. Selinegama elisha eJerusalem. Asebizwa kanjalo linegama elisha. Nohlezi phakathi eJerusalem uNkulunkulu uyobe sephethe igama elisha. Awusuka madoda. Umbuzo uthi kanti iliphi eliJerusalem okukhulunywa ngalo? Iliphi eligama elisha kaNkulunkulu okukhulunywa ngalo? Ababhali nabacwaningi bezinto sebebabhekana ukuthi iliphi eliJerusalem kanti iliphi eligama okukhulunywa ngalo. Mina ngithi kanti ungubani uShembe? AmaNazaretha ayibukeleka phansi emancinyane embusweni yenkolo eyikhona ngaleso sikhathi. Kodwa masigijima ke macingwane siya kuverse 9 kusisambolo 3 uthi bheka ngiyabakhipha esinagogeni lika Sathane abazishaya abaJuda bengesibo kepha beqamba amanga. Bheka ngiyakubenza ukuba beze bakhuleke phambi kwezinyawo zakho bazi ukuthi ngikuthandile. Sibona uShembe ephakamisa amaNazaretha kodwa esizweni sabansundu ubanguni kumaZulu ewenza amaNazaretha bazigqaje ngobuzulu babo bangazishaya abaJuda bengesibo. Uverse 12 akhona uthi onqobayo ngiyakumenza abe yinsika ethempelini kaNkulunkulu wami futhi akasoze aphuma khona. Uyakuloba negama likaNkulunkulu wami phezu kwakhe negama lomuzi kaNkulunkulu wami iJerusalem elisha elehle ezulwini kuNkulunkulu wami negama lamelisha. Ikhona indaba lapha. Inkulu indaba la. iJerusalem elinjani? Ithi khuluma ngeJerusalem elisha.
ngoba phela eloqhamuka negama elisha. hey madoda umbuzo uthi ababhali abantu abacwaninga izinto sebeke bayibheka le ndaba ukuthi iliphi le Jerusalem elisho okukhulunywa ngawo la leli igama elisho uNkulunkulu asiqhamise ibiza ngalo iliphi macingwane asazi kodwa mina umbuzo uthi kanti yena uShembe ungubani oqhamukana lensambatheka yeNazaretha athi uNkulunkulu ngayo uyoqhamuka ngoba inhliziyo zazi likhona lesikhathi eseqhamuka neJerusalem elisha negama lomuzi elisha negama lakho uNkulunkulu qobe kobe kuyigama elisha. Uma uya kuverse 16 uthi ngakho-ke njengalokhu uyisivivi ungashisi ungabandi ngiyakuhlanza uphume emlonyeni wami ukuba uthi ngicebile kangiswele lutho kanti awazi ukuthi ungolusizi nokuhawukelwa nompofu nophuphuthekayo nohambaze. U18 uthi ngakhuleka kuba uthenge kimi igolide elihlanzwe ngomlilo ngomlilo ukuze ucebe nezingubo ezimhlophe ukuze wembathe okungabonakali ungabona ihlazo lobuze bakho nomuthi wamehlo wakho ukugcoba amehlo akho ukuba ubone. Onqobayo ngiyawunika ukuba ahlale nami ehloleni sami sobukhosi njengalokhu nami njengoba ngahlala nobaba ehlelweni sakhe sobukhosi. Onendlebe makeze lokho kusho emabandleni. Ngakho BK iyagcizelelwa ingubo emhlophe ngisho ungahamba uyofunda incwadi yesambulo 4 ufunda uverse 4 kuphela mhlambe noverse 6 no7 uthi nesihlalo sobukhosi sasihaqwe izihlalo zobukhosi ezingamashumi 44 naphezulu kwezihlalo zobukhosi kwakuhlezi amalunga angamashumi 24 embethe izingubo ezimhlophe nemiqhele yegolide emakhanda awo embethe izingubo ezimhlophe nemiqhele yegolide amaNazaretha uma kuyisabatha mbathi ingubo ezimhlophe ezinde afake nemiqhele. Yebo ngoba uShembe lento uyenza umqalo wendlela uyifundisa amaNazaretha ubayenze ngalo kuba yena ayesikoleni ayekuma private school engafundanga kodwa lento nayo sesiyithola lapha. Siyithola na ku verse 7 uthi izidalwa sokuqala esifana nengonyama nesidalwa sesibili esifana nethole nesidalwa sesithathu esasinobuso njengobomuntu nesidalwa sesine sasifana nokhozi olundizayo. uShembe unehlabelelo esithi ikhozi olumaphiko phakamisa iphiko la phakathi lokho singene incwadi engcwele ikhuluma ngokhozi olundizayo oluqhathaniswa nawo lengubo emhlophe namaNazaretha. Ngakho ke BK Mchunu kushube kakhulu ngoba futhi umoya encwadini eExodus aba ngeTestamenteni elidala ngalo ngihlezi kwelisha kuphela ngaze kuthiwa hayi bekhuluma ngeTestament elisha kuphela sithi kuhlehla kancane all right uthi uExodus 32 verse 32 nokho uma ubathethelela isono sabo kepha uma ungathetheleli ake ungesule encwadini yakho oyilobileyo. Abesethi amaHubo 69 verse 28 mabasule encwadini yokuphila bangalotshwa nabalungileyo. Angithi ebasifunda isambulo nje sikhuluma ngonqobayo ukuthi umbathe ingubo emhlophe ebese uhlala nabalungileyo. Kanti isambulo 6 verse 11 uzokutshela isimanga uthi base benikwa kwaba yilowo nalowo ingubo ende emhlophe. Kumhlola amadoda base benikwa nalowo ingubo ende emhlophe. uShembe unika abantu besaphila lowo nalowo owumnazelo sekhetha inkosi ingubo ende emhlophe. Isambulo 6 verse 11 Samuel 6 verse 11 ngoba ufika ukhetha inkosi ungene emanzini bese unikwa lengubo yokunqoba usunikwa lengubo yokunqoba usaphila gijima phela ungakhohlwa isambulo 19 verse 8 zithini manje ku19 uthi wanikwa ukuba ambathe ilineni eliculekileyo nelikhazimulayo nelihlanzekileyo ngokuba luyizenzo ezilungileyo zaba ngcwele. Ebona ingubo emhlophe uthi jula kangakanani ayi mina ngazi angisafisi futhi nokuthi ngikhulume kakhulu ngoba ayikhona ezinye izinto ezijulele ingubo emhlophe umqalo wendlela oyimbathisa amaNazaretha asayimbathayo namhlanje ngoba umqalo wendlela masithi wayimbathisa amaNazaretha sisho umqalo wendlela kasekho umqalo wendlela usekhona namhlanje angithi umoya ingcwele phela umqalo wendlela uShembe kusona isibongo kodwa ngithi umoya wafika kwakhumala abantungwa wangena umzukulwane kaMzazela kwaseqhamuka uShembe kodwa ngithi mNazaretha oyingcwele musu umuka kimi lokho engibonile ebusweni bakho kuyonakala manje kodwa ke into engihlaba umxhwele le mawuthi khona la uthe khona
lithi lizwe lapha amabandla awezwe lelizwe lishoyo kodwa akalisho emabandleni okusho oyiphinde la ndawana akona le ndawo yena ukuze uyizwe kahle hamba ufunda uSambulo 7 verse 9 Sambulo 7 verse 9 othi emva kwalokho ngabona bheke isixuku esikhulu okay esabe singenakubalwa umuntu sivela kuzo zonke izizwe nemindeni nabantu nezilimsimi phambi kwehlalo sobukhosi sikaNkulunkulu naphambi kwewundlu sembethi izingubo ezinde ezimhlophe siphethe amahlamvu esonto ngezandla zaso hey madoda samemeza kwezekhulu sithi insindiso khulyo ngensindiso macingwane 185 hlaso Nazareth sisindisiwe ithi insindiso insindiso ngekaNkulunkulu ohlezi ehlalweni sobukhosi newundlu nezingelo zonke ezazimi zihaqe ehlalo sobukhosi namalunga nezidalwa ezine zawa phansi ngobuso phambi kwehlalo sobukhosi kwaba khona ukudideka mazithameni isibusiso awuyamazi ameni wethu amasoshaya amaqhamuka uNkulunkulu wethu u13 uthi elinye lamalunga lase liphendula lithi kimi laba bambethi izinguphe emhlophe bangobani bavelaphi cishe nasemhlabeni iyakhona silekwe kithi ke kaMthaniya bayibuza ukuthi lake sebeqhungu bezimhlophe ezinde bavelaphi na lithi iBhayibheli ngase ngithi kulo Nkosi yami nguwo owaziyo lase lithi kimi laba yibo abaphumosisi nolukhulu bahlanza ingubo zabo bazenza zabamhlophe egazini lewundlu ngakho ke baphambi kwehlalo sobukhosi kaNkulunkulu bamkhonza ubusuku nemini ethempelini lakhe nohlelo hlalo sobukhosi uyakumisa ithabanekela phezukwabe kabasawulamba basawukoma abasoze bahlatshwa ukushisa nakushisa kini ngoba iwundlu elingaphakathi enhlalo sobukhosi liyakubelusa libaholele emthonjeni yamanzi okuphila uNkulunkulu uyakwesula izinyembe zemehlo nabo kuthi angikhumbula ukuthi thina njengama-Afrika thina ezingeni Afrika qhamuka kuyincindezelo enkulu ngalo leli sabatha ngalo lengubo emhlophe wafika uShembe 1910 lapho khona amangisi namabhodo behlangana sebekhanda uhulumeni wabo umuntu omnyama egxotshwa ngenyawo bakhanda uhulumeni wabo oyibizwa ngeunion bakhanda irepublic ngo1910 waseyavumbuka umqalo wendlela wathi sengifikile xathatha nenzani and kuthiwa kunehlabelelo lapho athi mesicula kodwa singekho ehlabelelweni esithi bonke abantu badalwe uNkulunkulu angithi nehlabelele umqalo wendlela azayifika emoyeni kodwa sengakwazi ukushicelelwa iculo ngoba babefika abacindezele bethu abebesibeka ijoke ezintanyeni bathi namaculo angafanele aculwe kodwa siyawacula mase sijabule noma engekho ehlabelelweni manje kuba sesikhulekile sesiwacula ngokukhululeka asibambe lapho namhlanje macengwane kungaze bonakale lesikhathi esincane esisinikiweyo kodwa ke siyasibonga kakhulu sisindisiwe thina maNazaretha sonke sophuza kulelotshe lasentabeni yaseSinayi iverse 5 leli mesikhuluma lesihlabelo lesithi sisindisiwe songabuka ukuthi Sinayi ekuphi sikuphi thina kodwa umqalo wendlela ukhuluma ngeSinayi konto eshile kodwa ngiyithandile yangivula amehlo methi onezindlebe akezwe okushiwo umoya kuphi emabandleni hayi bandle elilodwa la kwaShembe kuphela emabandleni wonke amabandla kuwo wonke umhlaba uyakhuluma umoya sekhulumile uDokotela Dr. Ngogi Mahaye empeleni Mahaye sikhuluma naye sibheka isihloko esibaluleke kakhulu kwingosi yethu izihlabelelo zamaNazaretha engithemba ukuthi kuningi kakhulu enisuke ke nakuzuza namhlanje kanti asisho futhi ukuthi uDokotela izinkulumo zakhe seziyatholakala kuma digital stores cishe nje wonke usungakwazi ukuthi ungene ukwazi lapho ke uyitholele uDr. Mahaye uzwe izinto eziningi ngoba umbhalo lomuntu wezinto eziningi ezahlukahlukene ngathi izinkulumo zakhe ziyifa la ngunaphakade ngoba ukuthatha inkulumo njengale uyinikeze ingane kumbe uyibeke ethi ingane amawukhula ngiyofuna ulalele iqiniso elithinta inkolo yobu Nazaretha. Dokotela sibonga kakhulu isikhathi sakho emsakazweni siyazi ukuthi nangoku kuza futhi sebe sinawo. Ngiyabonga macingwane sengethemba nokuthi ke ukungalali kwami ebusuku ngifonelwa ngezingcingo abantu bejabulela bengibuza imibuzo eminingi abanye bengalalanga kuthiwa ubuthini okhosini ke hayi ama digital stores bazofike basizakale sengihloniphile ngoba ngiphoqile angizwana lezi zinto kodwa manje ngiphoqile nami ngiyangena ke kwi-technology. Dokotela akube njalo kanti ukuthi khona okuphuthelwe njalo nje inhlelo zethu sinalo ke futhi uhlelo ngaphakathi emsakazweni uKhozi FM uhlelo elithinta ke i-podcast ngangena nje itende lomcimbi uyibhekele okusuke kwenzeka la ohlelweni la silikhona izihlabelelo zamaNazaretha.